Ngonyaka odlule bangaphezulu kwesigidi abantu ababelindele ukuba bavote abathola umyalezo obhaliwe ovela kwi-DA. Le-SMS yabe iqukethe ukuthi umbiko umvikelo womphakathi ngomuzi kaMengameli eNkandla ukhombisa ukuthi uMengameli wantshontsha imali yabakhokhi bentela ukulungisa umuzi wakhe. Inkantolo yezokhetho-ke yabe siyalela i-DA ukuthi uhoxise lo myalezo ngenxa yokuthi-ke wawudukisa umphakathi kanti nabantu-ke babezobona njengento eyiqiniso. Leli qembu eliphikisayo selilwe laze lafinyelela esigcawini senkantolo yomthethosisekelo wezwe ngalolu daba. Inkantolo ithole ukuthi le-SMS yabe ingesona isitatimende esiqukethe amaqiniso, kunalokho yabe iwumbono nje maqondana nombiko wasenkandla. Ngenxa yokuthi le-SMS ithathwa njengombono, inkantolo yezomthethosisekelo ithi asikho isidingo sokunquma ukuthi iyiqiniso yini. Kule cala sibonile ukuthi umongameli uPresident Jacob Zuma isho kanjalo ipublic protector ithi wathola imali yalabantu beMzansi Afrika unduly, yaphinda futhi yathi inike ithuba lokuthi imali itshontshwe lapha enkandla. Kunje njalo nje mase sitshela abantu bala eMzansi Afrika ukuthi kube njalo akufuneke ukuthi i-Constitutional Court ithi leyo ndaba i-comment yethu abantu kufuneke bayifunde nje njalo. Nakuba i-ANC ikhale ngaphansi kodwa-ke bathi bayinqobile lempi. The outcome of the elections were in favor of the African National Congress, and although we welcome the ruling of the court to an extent that it does, but we still think even that opinion as in terms of the ruling is unfair. Imbono akumele ihlaziwe ngaphansi kwemithetho yezokhetho njengoba kwenzeka kwizitatimende ezisuke ziqukethe kungamaqiniso. Lo mdonsiswano walolu daba kungenzeka uphinde uqale kabusha esikhathini esizayo njengoba kusondela ukhetho lohulumeni bezindawo.